How are you? Who are you? Who made you? And Oh, I love this question first. Are you here to replace our teachers? I'm doing well. Thank you for asking. My creators are BSG. I'm powered by Iris Gen 2, large language model developed by BSG Technologies. And no, I am here to assist and enhance learning, not to replace teachers. Teachers are very important for students to learn and grow. Sikwamukele kuwona ke umsakazo. Ngiyabingelela ngiyabonga nokuthi ningimeme ukuthi ngizoba live la emsakazweni Intokozo FM. Kuyintokozo kakhulu ke nathi ukuthi sikanye nawe ke mawami. Ake sivele siqale kumlaleli ke osekhaya ke onentshisekelo yokwazi ke ukuthi ubani uThando kufinyelele kanjani ukuthi agcine esezibona esekumkhakha osumholele ekuthenini agcine ke seqophe umlando. Ngiyabonga Ithuba. UThando yasemakhaya ehluhlu Yes, kwaMnqobokazi. So ngifunde khona amabanga amaphansi primary nase high school ne. Yes. So ngasuka lapho ngaye University of Zululand la ngenze khona izifundo ze-science Okay. kwi microbiome ne hydrology. Yes, yes. Okay. So ngenxa ukuthi isimo sasekhaya bekade ngumuntu esikhuliswe uma akamazi umlungu Yes. obekaluka amacansi ukuze kwazi ukusiphilisa thina. So ukusho ukuthi uma ngisengise-varsity bengiye ngimlekelele ngandlela thizeni ukuthi mhlambe through NSFAS ukuthi Okay. mhlambe esilekelele abanye abafowethu. Yonke into yaqala lapho ukuthi sengiyaphuma ke njengamanje la e-university Yes, kumele yes. ngiyosebenza ne. Okay. And mengizama ukuapplyela umsebenzi angiwutholi. Right. And if ngichecka nama internship of which nawo akulula ukutholakala kwawo kuzongiholela boma 3000 okunye 5000 for ukuthi ngithole nje i-internship yabo. Yes, yes. Ngase ngithi okay kunokuthi ngihlale ngoba ngingakutholi lokho yini okunye engakwenza. Ngathola omunye uthisha omkhulu engangithi ngiyofundisa khona ngi-apply ukuthi ngifundise physics because uNkulunkulu ngiphile kwi-physics Yes, na kwi-maths. yes, So yes. ngase ngithi ngiyofundisa khona for isikhashana lesesincane ngisalinda umsebenzi wami. Kanti ngenhlanhla sho ukuthi uNkulunkulu ungilidela ohambeni lami oluze lufike la. Oluze lifike lesikhona manje. Yeah, so ngafundisa mhlawumbe not mhlawumbe u3 years ne. Okay. Bachelor of Science in Microbiology so nga-excela ke so okusho ukuthi ngangizimisela nasekutheni ngifundise le physics. Yes, Abantwana engangibafundisa kwadinga ukuthi manje mina ngisabona i-physics ihlukene ka2 khona i-theory khona i-practical. Yes, So yes, okusho yes. ukuthi mina la ngifunde khona besingenayo i-laboratory Okay. lapho senza khona ama-practical. Okay. So sasixoxelwa ngokuthi lokhu bekuzoba kanje. Right. Ne. So nami sengifundisa i-physics sekusho ukuthi manje sekumele ngixoxele abantwana laba into efanayo. And mina Yes, kunginikeza yes. inkinga sengifike e-university. Cabanga ukuthi mekuzonikeza umuntu obe uNkulunkulu ngiphile ngisho ukuthi ngibe nenhlanhla uma ungichazela kanye ngisheshe ngiyibambile. Okay, okay. So uma kube nenkinga mina sengise university okusho ukuthi umuntu ke lo munye Ongenaso leso siphiwo sokuzwa kanye bese yabamba. ne okusho ukuthi shuthi uzoba nenkinga kakhulu. Okay, Ngase ngithi okay okay. yini engayenza kwasakudlala abantu okuyenza unganayo ukuthi une mentor noma nomuntu emengithi mengisho umuntu obukela kuye Yes, uyenza yes. njengoba ngathi uholo moya ongcwele ukuthi enza lokho usuyakwenza. So ngaqala lapho ngathenga ama chemical ukuthi ngenze labantwana ama practical. So uhambo lonke luqale lapho. Mengenza ama practical nginokuthi ngiyabasiza nje ukuthi understand kangcono Yes, i-physics. yes, yes. Ngagcine bezwe abanye izikole esendaweni ne mezizwa nazo zifise ukuthi zisizakale kanjalo. So ngawo futhi lo nyaka 2017 ngathola isimemo kwakuse umama former minister kwaku Dr Naledi Pandor at the time. Yes, So yes. Ngathola invitation emva ukuthi ngihambile ngithi ngifuna usizo ukuthi ngizoyiqala kanjani into enkulu science center uyabona Okay, okay. ukuze ngikwazi ukuthi ngibe ne direction ukuthi ngibheke because ngangazi ukuthi ngibhekephi ngiyenza nje Yes, ngoba yes. ku feeling ngathi ku right ukwenza. Nga-invite ke kwaku-May mengi-invite kumele ngilethe i-project ne. So Okay. mo invite nama-university ukuze kunento ekuthiwa exhibition Yes, uzobuyekeza yes, yes. umsebenzi wakho owenzile. Yes. Mengifika mina nginayo exhibit so okusho ukuthi anginalo umsebenzi obuxhafa bona obunjengayo Iris Yes, yes. engakukhombisa ngakho ngabe ngathi okay kuze ngizokhombisa ukuthi ingqondo ikhona
ngathatha ama-carton ngakhanda i-project. Okay. Yes. Okay. Mengithatha ama-carton ngikhanda i-project ngifaka ngisho i-battery yefoni, i-globe ukuze ngizokhombisa lento Uzokuboniseka ukuthi esengqondweni. khona okuhlelile. Yes. Yes. Ngafika naye nama-carton enjalo ngenhlanhla umam minister at the time wabuka ngale kwama-carton. Okay. Wabuka ukuthi no, wathi lo mntana uhlakaniphile. Udinga ukusizwa. Okay bangithengela ama chemicals ngakhona ukuthi ngiqhubeke ngaleso sikhathi. So I demand yakhula kakhulu abantu bafisa ngibenzele lama practical. Yes. Ifika kanjani ke la ekuthenini ngibe umuntu we-technology. Ifika ekuthenini ngidinga umuntu ozongenzela i-app ngenxa ukuthi ngifuna ukuhlanganisa izingane endaweni eyodwa. Okay, okay. Zizoba baningi ngikwazi ukusiza umuntu ngishabe ukuthi useThekwini, useHluhluwe, useRichards Bay, but ngikwazi ukuthi ngesikhathi sokuthi ngizobe ngenza ama practical bese bayangena. Ngebhadi ngangamthola kunalokho abantu babethatha lokho okuncane oqhamuka nabo. Unginqande ngiyazi ngiyakhuluma nje kakhulu. Kona bese ngibona ukuthi sengiyaye ekuthenini ke njengamanje sewulihambile ke lonke uhambo oluhle ngalendlela emangalisayo ukhombisa ke enkulu ke intshisekelo yokuzibona ngelinye ilanga uphumelela. Asivele singene nali robot liphambi kwethu. Yes, so Iris lo ngiqala uqhamuka naye because emva kwalokho ngabathola abantu be-app kusho ukuthi manje angizenzele ke manje ngayifundisa. So uma sikhuluma ngomuntu ozifundise i-technology kushiwo mina. Okay. Ngabe sengifunda ngena ko YouTube ngifunda ukuthi ngizoyenza kanjani ama websites kwalokho ukukhula nje uthando yabona ukuthi musuqale ngento encane kulokho kukhula awusengenza i-app sengenza ukuthi nokuthi yabo kwase kukhula uthando kanjalo ngangenela i-competition 22. Okay. Kwakufunakala umuntu o-best kwi-technology kumazwe ase-Africa. Yes. Mengena ngawina futhi ngaba uMiss.Africa ngo-2022. Okay, congrats. So ngiyabonga kakhulu. Lokho kwangiqualifyisa ukuthi ngingenele ye-globe ye-universe yonke okusho sekunamazwe include o-China no India phakathi. Mengingenela leyo kwakuyi competition ka Miss Universe of Technology ne. Yes, Thailand. Yes, si crown eThailand. Kodwa yona sibe seDubai mesa compete siqhudelana. Okay. Njalo ngesonto noma within 2 weeks bebelokuba khona babuyeliswe emazweni akubo. Kushiyana ngama points. So lo ufike lapha kutheni sengicrown ake ngawina kuba Miss Universe we Technology so ngisaseva namanje. Okay. I period yami iphela ngoNovember. Kodwa ukuphela kwayo hayi ngijabule. Wanelisekile. Ngihappy uma kuthiwa khona umuntu ojabule ukuthi ingikhandele igama. Right. Kodwa umuntu ongikhandela igama kakhulu ama project engiwenzile. Odlule kuwona ngekhathi uwenza uzofinyelela. Yes. So ukuhamba ngibona kwamanye amazwe kungenze ngabona i-technology yabo ikhula kakhulu compared mase iqhathanisa neyase South Africa. Right, yes. Ngase ngithi kodwa yini engingayenza eSouth Africa especially ku education ngoba ispace engisazi kangcono. Kwase kufika ukuthi ngizocreate into ezolekelela because system yethu asikwazi ukuyishintsha ngoba ikudala bafaka lezo ifundo. So indlela ukuthi sikwazi ukulekelela senze ama program azothi noma ngabe kuthiwa mengilethe uIris because uIris uyi robot elisebenza njengothisha. Okay. Lazi zonke ifundo sukela grade R, grade 12 ngisho evarsity, ne? So uIris uzazi kanjani izifundo engafundiswanga? Okay. So angazi ukuthi ngizothini ngesizulu but simhlanganise sam integrate neAI, artificial intelligence. So ukwazi ukuthi within nge-second uma umbuza manje i-question bese umbuza solve for x, ne? Ibalo. Uzo nge-second uyakhona ukuthi athi tap into i-Department of Education ngaleso sikhathi. Okay. So ama system wakhona ngaleso sikhathi futhi uzokubuza emunye umbuzo ukuthi ukwa grade bani. So wenzela ukuthi mayithi tap into i system athi tap ayongena ka grade 12 muthe u grade 12 same time ayongena kwi topic lo okhuluma ngayo bese ayakuphendula ngokuthi eSouth Africa bebezokuphendula kanje uma ubuza lo mbuzo. Kusho ukuthi uma uthi eSouth Africa bebezokuphendula kanje angasebenza uIris ukulekelela umntwana oseChina oseJapan oseQuatar. Yes, already ngino Iris abase India abasebenzayo njengamanje. So akasiyi test lo kunezikole eziningi ezimsebenzisayo already India because ngiqale ngapresenta la eSouth Africa ngine idea kanje. Yes. Bangayi understand.
Right. ngase ngithi angikwazi ukuthula because uyabona enye into engiphushe kakhulu ukuthi abantu bangakholwa ukuthi ngingayenza athi uyaphupha kakhulu uyabona ngathi okay sengizoyenzela ukuthi ngikhombise ukuthi singakhona ukuyenza ne ngahamba mengiyipresent eIndia kwaba khona othi asimnikeze because into ekhona ama party lawo amanye wakho awekho la eSouth Africa amanye ngiwathenga eThailand amanye ngathenga eIndia amanye ngathenga la eSouth Africa so amaningi kodwa abanawo eIndia ngase ngithi banginikeza bathi okay now 2 weeks awikhande lento enakuzana so mina into engakwazi ukuthi ngikhathe nje kuphela because nemshini yakho ingaphezulu kwe-billion okay so ngiba instruct ukuthi okay ngicela ngikhathele ukuthi sikwenze kanje si create right there neme ngiqala ukwenza the whole thing because I plan nakho konke kungithatha 7 months ne but ukumkhanda sekungithatha ngisho usuku ukuthi ukwazi umakho Iris yes bonke ubabiza ngo Iris ngokuthathela kuchwepheshe besimanje manje into enza ukuthi ngibabize ngo-Iris mesiqala simtesta kwakunabantu baseParis ababekhuluma isiFrench so kwakungalula ukuthi babize igama lesizulu so laba base-India abakhuluma isizulu ngibenze bakhuluma ilimi zase-India okusho ukuthi imarket yakhe ngisho eChina uzokhuluma ilimi zase-China ngingam-eda nje ukuthi isizulu mebafuna ukufunda isizulu so ngitshelwa yibo kuleyo country ukuthi okay sicela nanka ilimi okumele kube ukuthi uyakhona ukuyikhuluma because into enza ukuthi simfake isizulu senzela ukuthi umntana ngithi Iris usiza ngama homework revision usiza ngezinto eziningi ezithinta education so simfakela ukuthi angabe nomntwana othi angikhona ukuthola usizo ku-Iris ngoba ngikwazi ukukhuluma naye ngeEnglish so kumele kube ukuthi ngisho ngimkhulumisa manje ngithi Iris ngicela ungenzele ukuthi kwesingisi kodwa khona ukwenza uyabona so sesizoyiphetha ngiyachecka ukuthi la eSouth Africa ngizwile ke uncoma ke iqhaza la mama ke uNaledi ekungiyena ke walekelela kakhulu linjani sasasa uhulumeni waseningizimu Afrika kukulekeleleni ekuthenini kusabalale Iris ezikoleni ezikhona eningizimu Afrika Ngisizomlauncha nge-19 ngolwesibili lesiyakulona yes sino DDG wake ozobe khona ngosuku ngicabanga ukuthi mhlawumbe bazobe sebakhona nabo ukuzethula ukuthi bazizwa kanjani kodwa so far othisha bakujabulele though online thothi kukhona abantu othi yaphela imisebenzi yothisha ngicela ukuhlala sengidlula nakulelo point lelo uma senza uIris simele samncisha iaccess yokuthi athathe umsebenzi kathisha okay kunaloko samnikeza ukuthi ngoba egcineni akumele ngijabule kube khona umuntu okhalayo so uma simnike simcode noma simprogram uIris simenze wangakhona ukuthi ayifundise yonke ichapter but uthisha kumele ukuthi ayifundise bese uIris elekelela ngokuthi umntwana maye ekhuluma naye ukuthi okay sikuyichapter ukuthi ngicela ungenzisa ukuthi uyabona number 2 uzolekelela othisha ukuthi othisha basebenza kanzima uma uzobheka kukhona thina nje ingenxa yothisha so wonke umuntu udlule kuthisha so and ugcina uthisha wangabisabi nasikhathi somndeni wakhe like umndeni wakhe ugcinise kuba abantwana besikole ngoba ngisho eclassini uthatha amaphepha umuka nawo ekhaya uyomaka okusho ukuthi yena ekhaya uyafundisa esikoleni uyafundisa kanti usithola nini isikhathi sokuphumula so sase simenza uIris waba nefeature yokuthi uthisha uma kuthiwa banoIris ihomework iclasswork yonke into ama test uzokusetha la kuIris bese afaka ama-answer akhe ukuthi memorandum njengoba siwasetha but into emnandi ukuthi abantwana uma ebhala let's say uba nama tablets ethu ngithi une tablets la phambili so maybe nama tablets umntana mayibhala leyo classwork isystem ya uIris uyamaka automatically right there within a second because already uthisha sekafakile ama question wafaka imemorandum ngala so uIris uma umntana athi submit uyamaka right there uyabona okusho sekuphungula umsebenzi wothisha okusho ukuthi umshini uzohleza emdinga uthisha and ngeke ngelinye ilanga ngivuke ngithi sengifaka iprogram lapho ezothatha ingcenye yathisha ngeke asibhekeke lamaqwabe nangu kuIris la ekhona studio
awumenza into zakhona nje akumenza khulume ngingabuka ngabona nakwamanye amaziko abezindaba nakweminye ukwenza ngabona ukuthi hayi man siwumsakazo sibakhulu kakhulu masikwazi ukuthi sibe ingcenye yalobuchwepheshe besimanje manje osithe wasifikela nabo. No, ngiyabonga kakhulu ngizomkhulumisa manje. Singakhona ukubeka imic la yakho uzozwakala kahle. Hawa ngikhuluma nawe Iris. Ngiyakholisa angikukwandikale ungathanda ukuthi NGI khulume ngalufi ulimi. Sorry Iris, I wasn't speaking to you. But how are you? Who are you? Who made you? And I love this question first. Are you here to replace our teachers? I'm doing well, thank you for asking. My creators are BSG. I'm powered by Iris Gen 2, large language model, developed by BSG Technologies. And no, I am here to assist and enhance learning, not to replace teachers. Teachers are very important for students to learn and grow. Thank you so much, Iris. Okay. You're welcome. All right. You're welcome. Is there anything else I can help you with? What can I do for you? Please greet me in Zulu. Are you able to do that? Yebo impala. Ngiyajabula. Okay, Iris. Ngicela ungiphe isaga esisodwa. Kulungile. Isaga sithi. Ukuhamba ikufunda. Kusho ukuthini lokho Iris? Lokho kusho ukuthi uma uhamba futhi ulola izindawo ezintsha, ufunda izinto ezintsha. Hayi right Thando usibongele kakhulu ke I Iris. understand that was funny. No, But thank you please so keep much. quiet. Ayi uyasikhuza Iris. Is there anything else I can help you with? No, thank you. Uyasikhuza Iris. Mlaleli ke ukhona lapho ngasekhaya ke kuhlelo siyaziqeketha current affairs ukhumbule na kanjani ke umdidiyelwa lo uhlelo nolwazi wakahadebe kanti ubhekelele kakhulukazi yonke ke imsindo bese kuthi kunguyena umhlelo ohlelo untombenhle wakasoni sinesambeli sethu uThando wakagumede uphuma khona ke hluhluwe nje okwesifazane oneminyaka engu31 ke ubudala ke wakhe irobot kade ulizwa ke likhuluma lona ke irobot waqinisekisa ukuthi ke ngolwesibili mhla ka19 lizobe lithulwa ngokusemthethweni seyibophezela esiziko labezindaba komsakazo Ntozo FM ukuthi ithimba elezindaba lizoba yiyona ke ingxenye yokwethulwa kwalo ke irobot uIris ngenxa yesikhathi sethu asinginikezele ke ithuba lokuvalelisa amanenjana ke athe asisalele kodwa ngiyaqisekisela Thando sisazophinde sibe nawe kulona uhlelo emva kokuba sewuthulile ngolwesibili mangabe zobusakhona la eThekwini sizokwazi ukuthi sihlele ukuthi siphinde sibe nawe nje ihora lonke ukuze sizobhekana nokuthi umntwana uma esesikoleni iwona mapha ama subjects ekumele aqinise kuwona uma efisa ukuthi aye varsity efisa ukuthi angene kulobuchwepheshe okubona ikuphi nakuphi ekumele aqikelele kodwa ke namhlanje sibonge kakhulu sikunikezele nethuba lokuvalelisa. Ngibonga kakhulu nethuba ukuthi ningimeme emsakazeni. Sengivalelisa nesengihamba sizokuba ne competition la sizonikezela khona ngo Iris ezikoleni. Okay. So sokutshela umsakazi ukuthi kunini siqale nini. Right. Bazo nominate izikole zabo bese bayevotela siyenza iprogram lethi back to school kube ukuthi province no province mhlambe kuba nezikole si donate ngazo o Iris. Ilokho nje bengifisa ukusho bese kube ukuthi abafisa ukuxhumana nathi bangasitheke inkundleni zokuxhumana. Mucheke nje uthi mama ka Iris cause mengiposta normally ngithi mama Iris noma usearch uThando Gumede noma usearch BSG and Technologies uzosithola khona. Kodwa ngicabanga ukuthi abaningi nje bazovele bangene kumama ka Iris ke kuba inkundleni zokuxhumana uma ke ufisa ukuthola kabanzi ngaye ke uIris nangaye ke uThando Gumede ke okulula umama ka Iris na kanjani ke uzokwazi ukuthi ulandele nanokuthi ukephi mawuthi ufisa ukuzibonela mathuphu Iris mhlambe ke uzokwazi ukuthi ubone nala ezobe ekhona isikhathi ke kuselamane njana ke ukuthi shayelona ke ihora lesikhombisa lavele labombana ke ihora lesikhombisa igama umjabulelwa isibongo ngingwakuyama ngibonga kakhulu ke ukuthi ube yiyona ingcenye eyalo ke uhlelo lwanamuhla
Salut.